Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezomkhokha before nje ngihlale kodabeni. Ngicela ke mbukele ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Namuhla ngiphethe ke zomkhokha ngizothinta ke indaba yakhe lapha uGabisile ngiphinde ke futhi ngithinteke indaba yaNdlovu. Sibonile ukuthi ke uGabisile ukhulelwe and ke ukhulelwe ingane kaLwazi. Ziningi izinto esazokwenzeka lapha kumkhokha ezithintayo na kuGabisile kulona ke leli viki esikulona ivini ke nasemavikini azayo. So athi ngiqale ke ngezinto ezisazokwenzeka kulona ke leli viki esikulona. So laba veza ukuthi ke uGabisile benolwazi bazothatha ke isinqumo sokuthi ke bazobatshela abazali babo ngendaba ke yesisu. And ke uGabisile kuzobeke setshela uMamZobe ukuthi ke ukhulelwe and indaba ke izohamba izifike kuyena ke uDifa uzokwazi and uDifa ngeke ezeyithathe kahle le ndaba. Okunye ke abaphinde bakuveza la baveza ukuthi ke uGabisile uzobeka sethatha isinqumo sokuthi ke baleke lapha ekhaya kubo kwaGumede ebalekela yena kubaba wakhe uDifa. Njengoba ke izobeka ebalekile uGabisile uzoba ke nemicabango eminingi ngemihle kahle, uzoba ke nanomcabango ukuzibulala. Ngidlule ngilapha kuMathiza next week laba veza ukuthi ke uGabisile uzogcina ke ilungisile izinto nomndeni wakhe wakwaGumede and ke umndeni uzobeka usuthatha isinqumo sokuthi ke uLwazi kumele ke shade uGabisile. Before ngiye kuNdlovu ngiyathemba ukuthi ke njengoba kuGabisile ekhulelwe kuzohamba kahle, ngeke kwenzeke ke lento eyenzeka lapha usisi wakhe kuGabisile uxolile ngoba ke la kuMathiza baveza ukuthi ke umndeni wakwaGumede usazoxabana kabi nomndeni ke walapha kwaSifociya. Kodwa ke kuMathiza ngoJanuary ayikho into embi ezokwenzeka kuyena kuGabisile ethinta ke impilo yakhe. Into ke nje abayivezile labaveza ukuthi ke umndeni wakwaGumede uzoxabana ke nomndeni walapha kwaSifociya ngendaba ke ethinta umshado. And ke umkhokha ke uya ke kupheleni kwawo, so ziningi izinto ekumele ke siyilindele ezingenzeka, kodwa ke ngiyobuya ngizoku-update. Ngidlule ngilapha kuNdlovu laba veza ukuthi ke uNdlovu zisazomkhalela umthembu kusazobukisa ngaye lapha ethempelini lenkosi, usazohamba ngesisu phansi. Ziningi izinto ezibhlungu ezisazokwenzeka kuyena kuNdlovu. Baphinde baveza ukuthi ke mavikini azayo kusazoshuba ke for yena uNdlovu, usazoba ke sesimene sibucayi kwezempilo. Yizo ke lezi mbukela ade ngikuphathele zona ezithinta kumkhokha. Kuningi impela okusazokwenzeka. Ngizophinda ke futhi ngibuye namanye amathiza ngi-update ngawo kumkhokha. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Ake ngithi ke danke ngiyazi bongela.